Ibangelo kaJohane isahluko sesishiyagalombili sahlukane sokuqala. Khona uJesu waya entabeni yeminqumo. Ekuseni kakhulu wabuye weza ethempelini. Abantu bonke beza kuye. Wayesehlala phansi wabafundisa. Kepha ababhali nabaFarisi baletha kuye owesifazane obanjwe ephinga, sebemise phakathi kwabo. Bathi kuye, "Mfundisi, lo wesifazane ubanjwe esoqotsheni lokuphinga. Emthethweni kaMose, uMose wasiyala ngabanje ukuba bakhandwe ngamatshe. Pho wena uthini na?" Bakusho lokho bemlinga, ukuze babe nokummangalela. Kepha uJesu wakhothama, waloba ngomunwe emhlabathini. Wathi besambuza njalo, walulama wathi kubo, "Ongenasono phakathi kwenu kaqale amphonse ngetshe." Waphinde wakhothama, waloba emhlabathini. Bathi ukuzwa lokho balahlwa izinhliziyo zabo, baphuma ngabanye, baqalela kwabadala kwaze kwaba ngabokugcina. uJesu wasala yedwa nowesifazane wayemi khona. uJesu wayeselulama, engaboni muntu ngaphandle kowesifazane. Wathi kuye, "Sifazane, baphi labo bamangaleli bakho na? Akakho okulahlayo na?" Wayesethi, "Akakho, Nkosi." Wathi-ke uJesu kuye, "Nami angikulahli. Hamba ungabe usona." Ngakho uJesu waphinda wakhuluma kubo, wathi, "Mina ngingukukhanya kwezwe. Ongilandelayo kasoze ahambe ebumnyameni, kodwa woba nokukhanya kokuphila." Khona bathi kuye abaFarisi, "Uyazifakazela wena, ubufakazi bakho abuqinisile." uJesu waphendula wathi kubo, "Noma ngizifakazela mina, ubufakazi bami buqinisile, ngokuba ngiyazi ukuthi ngavelaphi nokuthi ngiyaphi. Kepha nina anazi ukuthi ngivelaphi nokuthi ngiyaphi. Nina nahlulela ngokwenyama, kepha mina angahluleli muntu. Nakuba ngahlulela, ukwahlulela kwami kungokuqinisileyo, ngokuba ngingengedwa, kodwa yimina nongithumileyo. Yebo, kulotshiwe nasemthethweni wakini ukuthi ubufakazi babantu ababili bungobuqinisileyo. Mina ngingozifakazelayo, noBaba ongithumileyo ufakaza ngami." Base bethi kuye, "Uphi uyihlo na?" uJesu waphendula ngokuthi, "Anazi nami naBaba. Uma beningazi mina, ngani mazi noBaba?" Lawo mazwi wawakhuluma ngasemphongolweni weminikelo, efundisa ethempelini. Akubangakho ombambayo, ngokuba isikhathi sakhe sasingakafiki. Khona waphinde wathi kubo, "Ngiyamuka mina, niyakungifuna nifele ezonweni zenu. Lapho ngiyakhona mina ningeze nina." Base bethi abaJuda, "Impela uza kuzibulala yini lokhu ethi, lapha ngiyakhona mina ningeze nina na?" Wathi kubo, "Nina ningabaphansi, mina ngingowaphezulu. Nina ningabalelizwe, mina angisiwo walelizwe. Ngakho-ke ngathi kini, nizakufela ezonweni zenu, ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye, nizakufela ezonweni zenu." Base bethi kuye, "Wena ungubani na?" Wathi kubo uJesu, "Lokho enganitshela khona kwasekuqaleni. Nginezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani,
kepha ongithumileyo uqinisile, nami engakuzwa kuye ngikukhuluma ezweni. Kabazanga ukuthi ukhuluma kubo ngoyise. Wayesethi uJesu, "Nxa seniyiphakamisile iNdodana yomuntu, khona-ke nizakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami, kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba uBaba engifundisile. Ongithumileyo unami, kangishiyanga ngedwa, ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye." Esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholwe nguye, "Uma nimi ezweni lami ningabafundi bami isibili. Niyakulazi iqiniso, leqiniso liyakunikhulula." Bamphendula bathi, "Siyinzalo ka-Abrahama thina, asibonanga sibe izigqilazamuntu. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na?" UJesu wabaphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. Isigqila kambe asihlali phakade endlini, kepha indodana ihlala phakade. Ngakho-ke uma indodana inikhulula, niyakuba ngabakhululekileyo impela. Ngiyazi ukuthi niyinzalo ka-Abrahama, kepha nifuna ukungibulala ngokuba izwi lami lingenandawo kini. Ngikhuluma lokho engikubonile mina kuBaba, nani-ke nenza lokho enikuzwile kuyihlo. Baphendula bathi kuye, "UBaba ngu-Abrahama." UJesu wathi kubo, "Uma beningabantwana baka-Abrahama, beniyakwenza imisebenzi ka-Abrahama. Kodwa kalokhu nifuna ukungibulala mina, muntu onitshela iqiniso engilizwe kuNkulunkulu. U-Abrahama akakwenzanga lokho. Nina nenza imisebenzi kayihlo." Bathi kuye, "Thina asizalwanga ngokuphinga, sinobaba munye, uNkulunkulu." Wathi kubo uJesu, "Uma uNkulunkulu ebenguyihlo, beniyakungithanda mina, ngokuba ngafika ngivela kuNkulunkulu, ngokuba angizizelanga ngokwami, kepha yena ungithumile. Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Kungokuba aninakuzwa izwi lami. Nina ningabakayihlo uSathane, nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni, akemi eqinisweni, ngoba iqiniso lingekho kuye. Xa ekhuluma amanga, ukhuluma okungokwakhe, lokhu engumqambimanga noyise wawo. Kepha mina ngokuba ngikhuluma iqiniso anikholwa yimi. Ngumuphi kini ongangilahla ngesono na? Uma ngikhuluma iqiniso, anikholwa yini ngani na? OngokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu, kungakho ningezwe nina, ngokuba anisibo abakaNkulunkulu. Baphendula abaJuda bathi kuye, "Asisho kahle yini ukuthi ungumSamariya nokuthi unedimoni na?" UJesu waphendula wathi, "Anginadimoni, kepha ngidumisa uBaba. Nina-ke niyangidumaza. Mina-ke angifuni olwami udumo, ukhona ofunayo nowahlulelayo. Ngiqinisile ngithi kini, uma umuntu egcina izwi lami, akasoze akubone ukufa naphakade." Bathi kuye abaJuda,
manje sesiyazi ukuthi unedimoni. Abrahama wafa nabaprofethi. Wena-ke uthi, uma umuntu egcina izwi lami kasoze akuzwa ukufa naphakade. Wena umkhulu yini kunobaba u-Abrahama osewafa na? Nabaprofethi sebafa, uzenza bani na? UJesu waphendula wathi, uma ngizidumisa mina udumo lwami luyize, ngoBaba ongidumisayo, enisho ngaye ukuthi unguNkulunkulu wenu. Kanti animazanga, kepha mina ngiyamazi. Uma ngithi angimazi, ngingaba ngumqambimanga njengani. Kepha ngiyamazi, ngigcina izwi lakhe. Abrahama uyihlo wathokozela ukubona usuku lwami, walubona wajabula. Base bethi kuye abaJuda, awukabi neminyaka engama-50, kanti u-Abrahama usuke wambona na? UJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, engakabibikho u-Abrahama ngangikhona mina. Base bethatha amatshe ukuba bamkhande, kepha uJesu wasithela, waphuma ethempelini.